Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanele ucupha subscribe ulike bese uphinde ukuphawula lapha ku-comment section. Inyanga yodumo uKing Bhaka iphumela obala yathinta udaba oluthinta uFloyd Shivambu kanye nenkosazana kaZuma okuwuDudu. Inyanga uKing Bhaka ke ibeke kanje ngesikhathi iphawula lezi ndaba, kanti-ke ikuvezile futhi ukuthi lolu daba izolibheka kahle ngomgqibelo seliphelele ukuthi yini eyenzakalayo lapha kwi-MK. Ngisazocela isigodlweni nje bengifuna ukuthinta lolu daba lolu trendayo oluthinta indodakazi kaZuma uDuduzile no Floyd lapha kwi-MK. uFloyd uSG, uDuduzile uyi-member of parliament futhi uyi-family member. Isibambene ngehluthu. Ngizolithinta nje probably on Saturday lelo daba lelo mase lithintwe yimina ke uzozwa ngithinta into nje ibe yilethi ngangisho engisuke ngishilo njengoba ngake ngayihinta before ngathi umsholozi ngathi umalema ngathi labo bantu banamandla mina engingawangabasi ngoba yi2 ngabe sengithi labantu ngoba u2 noma yinini power yabo ihlala ifuna ukuzwana amandla inomqondo ohlakaniphe kakhulu ipower yabo bobabili leya kaDuduzile nolokhuzana no Floyd ikuseyimpi efanayo kuseyimpi kabani kaJZ noMalema kuseyiyo umehluko imimoya seyidlala ngenye indlela ndiyambi yabo ngasho mina abantu bejabula bethi uFloyd uze ngapha kwilokhuzana kwi-MK nani ngathi kodwa indlela engi-understanda ngayo ipower kaMalema inobushopeshompe ipower ukufika kaFloyd engaqondile yena, kodwa ipower izosebenzisa leyo ntuba khonto ezoyenza. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngawo kamanje ngiyoyithinta Saturday sengena kuyona in details. Yabo mangithanda futhi ngaze ngiyisho mina ukuthi between uFloyd noDuduzile ubani right ubani wrong ngaze ngiyisho mina. Kodwa iMK ibimdinga umuntu ofana noFloyd for ukuneutralize iqembu. Kakhulukazi lesikhona so SG ukuze ngingabe ngathi iqembu lefamily njengoba kwakade kusha abantu. Kodwa futhi iMK yamdinga umuntu ofana noDuduzile ukugada ukuthi abanye abantu abasebenziseki ukuzosinkisa iship or itrain yabo. So ngizoyichaza kahle ke ngaleli yalanga. Okwamanje nje inamba yami 0798130260. Mina ke nje ungisendela uWhatsApp nje uma kwenzekile